Sanibona, phinde nginikelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle obabazekayo, umdala wey'nsuku, uNkulunkulu engcwele, isimangaliso sezulu, isithandwa sezulu, umhlengi wethu, umlondolozi wethu, osithandayo, osibekelayo, osivikelayo, osihlengayo, osenzela konke ngokomusa wakhe nangothando lakhe nangobubele bakhe njalo. Sibonge nje bantu baNkulunkulu, umdala wey'nsuku ngakonke asenzela kona. Sibonge ngokusindisa, sibonge ngokusivikela, sibonge nanoma sishawa enyameni, sishawa ebusweni, sishawa ngazo zonke izinto, kodwa uNkulunkulu uhlezi njalo ekanye nathi, ngoba lisho njalo izwi lakhe ukuthi uma sikanye noNkulunkulu ubani ongamelana nathi? Kuningi okungamelana nathi, sishawa njalo. Kuhle koba Pawuli babehlezi njalo ngenxa yokushumayela nokwenza intando kaNkulunkulu, babehlezi beshawa, bengena ematilongweni, benza zonke izinto beshawa, baze bagcina bebulewe ngelinye ilanga, ngoba ekugcineni kosuku vele kumele sigcine sifele ivangeli, sifele inkosi, umdali wezulu nomhlaba. So bantu baNkulunkulu kumele hlezi sazi, siqonde ukuthi uJehova esibonelela konke, esenzela konke, uhlezi njalo ngaso sonke isikhathi. Sizolwisa ngenxa yevangeli lakhe, sizolwisa ngenxa yobukhona bakhe, sizolwisa ngenxa yobukhulu bokwazana naye. Sishawe enyameni, sishawe kuma-finance, sishawe emndenini, sishawe ngabantwana, sishawe emsebenzini, sishawe ngezinto zonke. Ngenxa yani? Ngenxa yokuthanda uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngoba umhlaba esikuwona bantu bakaNkulunkulu ubuswa imimoya, ubuswa ngamadimoni, ubuswa isitha, ubuswa abanjani? Ubuswa ilaba abenyanya bengafuni uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngoba bebusa nje benjalo. Okokuqala nje ikingdom yabo isitha, ikingdom obumnyama, nguye usathane okhontrola yonke into. Kuphinde futhi arecruit amadimoni ahamba angena imizi ngemizi, baphinde futhi barecruit bona abantu kube yibona abantu abakwazi ukuthi baluthekise abanye abantu. Baphinde futhi barecruit izilwane kube yisona isilwane esingenayo, utshela ukuthi ngena isilwane kanti cha sekuyidimoni eqobolayo, kanti cha umuntu ozokulwisa, kanti cha yinto kumele kenze ku-recruit isilwane uthi uzihambele endleleni esivele sikulume sikwenze nanoma yini, ngoba si-recruit-iwe ukuthi senze umsebenzi obubi wobumnyama. Siphile esikhathini sobubi bantu baNkulunkulu, siphile esikhathini sokugcina, siphile esikhathini sobubi, sobuhlungu, samanga, senkohliso, sobunzima, lapho khona asho njalo uKristu amazwi ongathanda akhe kuJohane, abhale uJohane kwincwadi yesambulo chapter 14 verse 12 ukuthi nakho ukubekezela kwabangcwele. Ikona kubekezele kumele sikubekezelele lokhu bantu baNkulunkulu, ikona kubekezelele kumele siqinele lapha emhlabeni, ikona kuma, ikona kusinda, ikona siyobe sikolotela ngelinye ilanga. Kuthiwa babekezela, bathi beshawa bama, bathi belingwa bama, bathi benziwa zonke izinto kodwa bama, bathi beshawa ngama-finance. Kubuhlungu, kumnandi ukuthi ungabi namali, ngoba iyona into ezokwenzeka kule minyaka abantu baNkulunkulu. Kuzokwenzeka inkohliso, kuzokwenzeka amanyala, kuzokwenzeka isiphihli sezinto emhlabeni. Abantu bazoshawa ngama-finance, abantu bazoshawa ngezezimali, abantu bazoshawa ngento abangayicabanganga, abantu bazoshawa ngendlela engekho mnandi, ukuthi ngelinye ilanga bavele bakhethe ukuthi ngcono bathuke uNkulunkulu, ukuthi ngelinye ilanga bavele bakhethe ukuthi bashiye uNkulunkulu, ngoba bazobona ukuthi hayi shuthi ayikho lento, shuthi kudlalwa ngathi, shuthi alikho iwundlu, shuthi akekho uKristu, shuthi akukho ukuphila, shuthi ayikho yonke lento, kudlalwa ngathi senziwa izilima. Okuyinto bantu bakaNkulunkulu kumele siqaphele kakhulu singabantu, ukuthi singafinyeleli kuyo, sikukhulekele singabantu, njengoDavide wakhuleka ukuthi ingabe cibi kakhulu ngize ngilahle wena, futhi ingabe sichaka kakhulu ngize ngikuthuke uNkulunkulu wami. So bantu baNkulunkulu kuningi njalo kumele sicele uNkulunkulu, ikakhulukazi sicele kakhulu i-consistency, ukuphikelela, ngoba uhamba ukhathala. Sisempini angithi la, sisemjahweni angithi la. Emjahweni kumele into iyodwa ukuthi libe lunomoya, ulibe unamandla, ulibe luthi uhamba mhlawumbe imarathon, uhamba uphuza amanzi endleleni, kodwa uhambe ngepace ozokwazi ukuthi ngizogcina ngifikile phambili. Mawufuna ukugijima usprint, gijima usprint, kodwa ukukhathala kwakho ungakhathali uzohlale phansi. Ukukhathala kwakho ehlisa ispeed kancane, mhlawumbe usugijime kakhulu, ehlisa ispeed, kodwa uqhubeke usemjahweni, uqhubeke kuyiwa phambili, uqhubeke kuyiwa entanjweni, uqhubeke kuyiwa ekhaya ezulwini, uqhubeke umbuso wezulu sawufuzula. Kumele nje uthi uqaphele ukuthi ngaso sonke isikhathi wenza njani, uqaphela ngaso sonke isikhathi uhamba kanjani, uqaphela ngaso sonke isikhathi okubukayo, okwenzayo, okuhambelayo, imidlinzo yakho, zonke izinto. If ufuna ukugijima kakhulu ugijima, that's fine, ngoba unamandla okwenza njalo, kodwa ugijime ukuthi la ukhathala khona ungalilahli ithawula. Uma ufuna ukuhamba kancane, hamba kancane, kodwa ispeed usibambe, ungahambi kancane uzogive up futhi, ngoba indawo abantu baNkulunkulu inokuthi sisemjahweni, sihamba phambili, siye ekhaya ezulwini, sifuna uKristu lapha engakhona, somlandela.
lapho eya khona somlandela, ngomlandela uJesu, ngomlandela yonke indawo, mina ngomlandela, angomlandela uJesu, lapho eya khona komlandela. Yonke indawo lapho eya khona siyomlandela. Ngabe uyomlandela yini? Yonke indawo lapho eya khona. Noma wenza njani, hamba ugive up, ubone ukuthi hayi indaba yokukhuleka njalo ngikhathele mina. Awu ngeke kumele ngizile njalo ngilambile ngishawe ekhanda kusazileki, ngishawe siyezi. Bantu baNkulunkulu, konke kwenzeka nguNkulunkulu, konke kwenzeka ngamandla akhe, konke kwenzeka ngesabelo sakhe. Ngoba kuma imoya yonke khona emhlabeni, ukhona nomoya kaNkulunkulu. Kwizinto zonke ezikhona la emhlabeni nokaNkulunkulu kukhona ukwenza njani ukukusiza, ukwenza njani ukukutshatha, ukwenza njani ukukuqhuba, ukwenza njani ukukulekelela. Sihlezi sazi ukuthi useke kwaba khona kuphinde kube khona futhi. Konke okwakwenzeka kudala kusangaphinde kwenzeke ngoba bathi ngesingisi phecelezi history repeats itself. So kwinto eyenzekile izolo isangaphinde yenzeke namhlanje, nangakusasa isangaphinde yenzeke nakusasa. Fana nezilingo-ke zikanjalo bantu baNkulunkulu. Isilingo ube naso izolo usangaphinde ulingwe the very same way namhlanje. Nakusasa usangalingwa ngaleyo ndlela. Ulingwe ngani ngezimali, usangaphinde futhi uthi uholile uhambe yonke into kahle, kodwa uphinde futhi the very same thing next month, the very same thing 3 months to come. And sibhekana nenhlekelele bantu baNkulunkulu lesikhathi sokugcina. Inhlekelele ukuthi sophila esikhathini se-stress kakhulu, okudinga ukuthi ukulangazelela kwethu uhlezi kusenkosini ngaso sonke isikhathi. Sizindle ngayo ubusuku nemini, siqaphele ukwenza kwethu, siqaphele ukuhamba kwethu, siqaphele konke, ukuze sohlala njalo sisebukhoneni baNkulunkulu, sizohlala njalo senza intando kaNkulunkulu, sizohlala njalo siqinile, silindile. So bantu baNkulunkulu kumele hlezi njalo sizikhumbuza izinto eziningi. Sihambe sibuyele emuva, sihambe sibuyele ekuthenini uJehova usiyaleze ngani, uJehova usiletheleni lapha emhlabeni, uJehova usiboniseni, uJehova ufuna kufinyelele liphi iqiniso kubantwana bakhe. Kuningi uJehova athanda ukuthi sikwenzeke, kuningi uJehova athanda ukuthi kubonelelwe, kuningi uJehova athanda ukuthi kufezekise kuphumelele bantwana bakhe, ikakhulukazi ukwenza intando yakhe, ukwenza intando yakhe. Yona athanda ukuthi iphumelele leyo, yona athanda ukuthi yenziwe leyo. Ngoba uthi mayenziwe, esho njalo uKristu ezokugcizelela, efike ezoshumayela entabeni, intshumayelo yakhe yasentabeni. Ethi mayenziwe, Matthew 6, mayenziwe intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni njengoba yenziwe ekhaya ezulwini. So bantu baNkulunkulu kuningi esingakhuluma ngoJehova umdali wezomhlaba, kuningi ngaso sonke isikhathi ahleze sabela kona, kodwa kumele sikwazi siqikelele ukuthi singasali mhla abangcwele beyobizwa, mhla inkosi ihambayo. Okuyiculo nje elidabukisa kakhulu, kodwa ngiyaye ngilithande ukuthi sihlezi sicula ukuze sikhumbuze, ukuze singeke sasala nathi ngelinye ilanga, ngoba uKristu usefikile. And njengamanje imiyalezo edluliswayo kubantwana baNkulunkulu ukuthi akusasele 3 minutes, isikhathi sesiphelile. Usefikile uKristu, uselapha. And ukufa sekumanje, ukufa sekukusasa, ukufa ngalela langa usuvela ufe nje sinoma kanjani. Ngento engekho, ngento encane. Ngobani imoya siyabusela, ngobani umhlaba usugcwele amadimoni, ngobani umhlaba usugcwele bonke ububi obusebenzele ukuthi buqede nya. Ngoba khona baNkulunkulu qede nya ngento ehlangene noNkulunkulu. So iculo lithi okuyisihloko sethu olithi makabikho osalayo mhla abangcwele beyobizwa. Mangabikho osalayo mhla abangcwele beyobizwa, mhla inkosi ihambayo, mangabikho osalayo. Kuzohlatshelelwa khona besho haleluya, besho haleluya,
singale. So bantu baNkulunkulu, mangabikho osalayo, mhla abangcwele beyobizwa, mhla uKristu efika ezolanda ibandla lakhe, mangabikho osalayo. And ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi abantu abaningi bake bacabanga ukuthi mhlawumbe kumele kuze kwenzeka izinto ezinkulu, kumele kuze kwenzeka izinto ezimangalisayo, kwenzeka izinto ezi-tragic, kwenzeka izinto ezizobondaba mlonyeni, ezizoqhusha amehlo. Leyo nto leyo izokwenzeka ngesikhathi sayo. Kodwa ukubhubha sekuvele sekuqalile, ukubhubha sekuvele sekufikile. If bantu baNkulunkulu sesibhubha ngezinto, usubhubha ngokuthi uthengile ijacket wangayikhulekela bese umphefumulo wakho uyathumbeka, ukubhubha lokho. If ubhubha ngokuthi uthengile iklabishi wangalikhulekela usuyalila, ligcwele whatever ligcwele yona, ukubhubha lokho. If bantu baNkulunkulu sesibulawa ngokudla, sesibulawa nangamanzi, izinto esithembele kuzo, shuthi ukubhubha lokho, shuthi kuphelile. Kuphelile bantu baNkulunkulu. If umoya ekumele ngabe uclean siyawuphefumula, siwukhiphe, sifake oxygen, sikhiphe i-carbon dioxide, sikhiphe ogesi, zonke lezi zinto. If kwakona kungcolile, kwakona kusibulala, kwakona kwenza yonke lento kuyenza empilweni zethu, shuthi ukubhubha konke lokho, shuthi ukubhubha sekufikile, shuthi ukubhubha sekulapha, shuthi ukubhubha sekushwankathele, shuthi sekuphelile bantu baNkulunkulu. So ngomhla ka-17 nje November, xolise ngingenaso isiqiniseko sokuthi umhla ka-17 ngempela, kodwa ngokukholeka nangokubheka amabhuku elona suku engafikela kulo mhla 17 November 2023, ngibona isibonakaliso. Kwakuphakathi namabili nje ngiqeda ukwenza umkhuleko wa-12. It was 12:30 isikhathi. Sihambe kwisihloko esithi bantu baNkulunkulu, mangabikho osalayo mhla abangcwele beyobizwa. Hlezi sazi ukuthi ukuhlangana kwethu, sihlangene ngemphefumulo yethu, sihlangene ngemizwa yethu, sihlangene ngengqondo zethu, sihlangene ngewili yethu ngokuhamba kwethu, okuyimphefumulo. Umphefumulo uhlukene kathathu, uhlukenise imizwa yakho, ingqondo yakho nokwenza kwakho. So sihlangene ngalokho ukuthi sisizane bantu baNkulunkulu, ukuthi silekelelane, ngoba nowami umphefumulo uyawudinga umbuso wezulu, nowakho futhi uyawudinga umbuso wezulu, nomunye futhi uyawudinga umbuso wezulu, okudinga ukuthi noma sithola imiyalezo sikwazi ukuthi sidlulisele nakwabanye, bathole ukuphulukisa nokuphilisa nokusindisa ngaso sonke isikhathi. So nami ngiyakudinga ukuphila okuphakade, yikho ngimile namhlanje ngokudlulisa amazwi kaNkulunkulu, ngokukhetha umsebenzi wokwenza intando kaNkulunkulu. Nawe uyakudinga ukuphila okuphakade, ngokuthi uma ulalela amazwi kaNkulunkulu uwadlulisele lapho engafinyelela khona, ngokusizwa nangokuthandwa Nkosi uMdali wezulu nomhlaba. Sonke siyakudinga konke esikudingayo ngesikhathi esifanele, okudinga ukuthi sisebenze kwabasebenzayo, okudinga ukuthi silalele kwabalangazelelwa izulu, umyalezo efinyelela kubo, umyalezo ithunyelwa kubo, umyalezo ingeyabo, ihlelelwe bona. Ngoba uNkulunkulu yena usihlelela amazwi, uNkulunkulu yena usihlelela ukuthi sidinga lephi iqiniso nini kanjani ngasiphi isikhathi. Uyena esihlelelayo ukuthi ayibo manje sikhulume ngokuthi, usihlelelayo ukuthi ayibo manje senze ukuthi, uhlelelayo ukuthi ayibo manje ukuthi nokuthi. Ngoba uyazi ukuthi umphefumulo wakho wena unguNosipho wakwaMbeje uyawudinga lo myalezo. Ngoba uyazi ukuthi umphefumulo wakho unguSakhile wakwaMkhize uyawadinga lamazwi. Usendaweni yasembolweni, usendaweni yakwaNgcolosi, usendaweni yakwaPinetown, usetekisini, usebhasini, ulele empedweni wakho, uhleli kusofa, uyawudinga lo myalezo. So bantu baNkulunkulu, isihloko sithi mangabikho osalayo mhla abangcwele beyobizwa. Ayikho into ebuhlungu njengokusala kuhanjwa, ayikho into ebuhlungu njengokusala kade wazi, usale utsheliwe ukuthi vuka ugeze, vuka upakishe, vuka ulungise, vuka wenza ukuthi, wena uvuka ubuka i-TV, wena uvuka uyodlala, wena uvuka ube busy nefoni, ungakwenzi okumele ukuthi ukwenze. Bapakisha abapakishayo, bageza abagezayo, benze yonke into abayenzayo. Athi mase fikile ozonilanda, utholakale wena ubukana ne-TV. Kuthiwa upakishile, uthawa ma, othi ngithi ukupakisha kancane, kuthiwa asisekho isikhathi, kuyahanjwa manje. Kuthiwa ugezile, uthawa ma yazi bengisathi ngiyaklina nana, asisekho isikhathi, kuyahanjwa manje. Usale kanjalo. So kuyonto ezokwenzeka abantu baNkulunkulu kakhulu kubantu abaningi. Njengamanje kuthiwa sipakisheni silungise noKristu, silungise lo mbuso wezulu, sipakishe ngokuthi samukele uKristu njengenkosi nomsindisi, sipakishe ngokuthi sizicwecwe, sibhabhadiswe, ukhole ngokweqiniso, ukhuleke, wenza intando kaNkulunkulu, upakisha ngalokho. Upakisha kubalekile ukuthi ubhabhadiswe, bese wenza izenzo ezilungile ezicolekileyo.
umbathi linene licolekile lizenzo zokulunga, uwenze kahle, uthanda abantu, uwabele abantu, ube nesihawu, ube nomnyene, ube nokuthula, uhambe ngomoya. Izithelo zikamoya ziwukuyithiba, ukwazi ukuyibamba. Hayi yonke into uyayithatha, yonke into efikayo uyayithatha, yonke ifeshini efikayo wena uyaqabashela. Wonke okufikayo ukudla thizeni nawe uyathatha uyenza, thotha ngale ndlela, sebenzisa lokho nawe uyathatha, yonke into ekhona uyayithatha, cha. Ukwazi ukuzithiba, ukwazi ukubekezela, ukwazi ukulinda, ukwazi ukuzwelana, ukwazi ukuba nothando nenhliziyo ende. Uthando kwesiyazi kwabantu baNkulunkulu siliveza ngokuthi sibumbane, sitshelane amaqiniso, sisizane, silekelelane. Ukwazi ukumtshela umakhelwane wakho ukuthi cha mngani, makhelwane wami njengoba usuphuza kangaka uzofa. Ukwazi ukutshela umngane wakho ukuthi cha mngani wami, yabo njengoba ugqoka ibhulukwe lisendishokweni. Ukwazi ukutshela ngisho uma wakho ukuthi ma ngeke enkonzweni kuyashuqula ma. Ukwazi ukutshela ubaba wakho ukuthi baba ngeke baba, engazuthi usubhema kakhulu baba, izokulimaza lento. Ukwazi ukuthanda abantu ngaleyo ndlela eqiniso ngaso sonke isikhathi, okuyiyona nto emele sithandane ngayo, okuyiyona nto emele siyenze, okuyiyona nto esihlalele singabantu. So masizilungise. Abantu abaningi bazothi sebeyabamba bayeka, sebemfuna uKristu. Isho njalo incwadi Amos chapter 8 ukuthi izintombi ezinhle nezinsizwa ezinhle zobe semfuna uNkulunkulu engesenakuthola. Sezigijima, sezilangazelela, zithi awuyazi babekhonza lapha, awuyazi yazi babehlezi beshumayela kuleya ndawo, yazi nayi intaba babehamba, yazi naku bekhomba. Zobe sengasekho. Nanga wayekhuluma kuFacebook, yazi njalo kuYouTube, yazi gone. So mangabikho usalayo, mhlaba ngcwele beyobizwa, mhla inkosi ihambayo, mangabikho usalayo. Yekho makholwa bangcwele abantu bakaNkulunkulu abafisa nabalangazela umbuso wezulu. Masilungiseni, masizicocweni, masivumeni izono, sithethelele, siqaphele, sihlale emngcweleni ngoba uKristu ufuna ubungcwele. Sihlale emngcweleni ngaso sonke isikhathi. Uhlala kanjani emngcweleni? Uhlala ngokuthi uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Kungabe izinto ezongcwelisa njalo, zingcolisa amehlo akho adungeke. Ubukana noma porn, ubukana nezinto eziningeka ku-TV, abantu beshintsha ubulili babo, abantu beqabulana ku-TV, abantu benza izinto eziningekayo. Qaphela okulalelayo. Kungabe nje umuntu ozohleze ethokoziswa abantu bakhuluma amanga uyathokoza nawe, bakhuluma bayahleba uyajabula nawe. Angabe umuntu othokoziswa zonke lezo zinto. Ufakaza amanga nawe uzofakaza, awuyazi ngempela, yazi. Umuntu ogadayo ulimi lakho, umuntu ogadayo ukwazi kunaleli gama esikwalichaza uSister Celestial elithi kumele ube nesipho sokwazi ukuthi kumele ukhulume nini, ukwazi ukuthi ukhulume ini, nini, kephi, kanjani, ngobani. Qaphela imibuzo abakubuza yona abantu, qaphela izinto ozisherayo nawe uqobo, ngoba kuningi abantu baNkulunkulu. Uzohamba uyikhohle into oyikhulumile ekuseni, uzoyikhohle uyikhulumile izolo, uzoyikhohle uyikhulumile ngalela langa. That is why kumele uqaphele njalo ukuthi ungakhulumi yonke into njalo ngaso sonke isikhathi, kodwa ubhekisise ulimi lakho, ubhekisise indebe zakho, ubhekisise ukuhamba kwakho, ubhekisise ukwenza kwakho, ubhekisise ngaso sonke isikhathi ukuze uzisize wena. Sihlale emngcweleni siqaphele esikudlayo nathi, ngoba ke bathe ungena emlomeni akubulali, kubulala okuphumayo. Ayikho leyo nto. Ingulube uma uyifakile ngendebe zakho iyakubulala, kuphela ikubulala kwezikamoya. Ungayidla namhlanje, ngidla ipork, ngidla bacon, ngidla chocolates, ngidla marshmallows, ngidla zonke lezi zinto lezi, opoloni, ngidla zonke lezi zinto. Kungakubulali namhlanje, kungakubulali futhi nakusasa, kodwa kwezikamoya ufile. Amaphupho ayafika wakulibale. uNkulunkulu akhulume nawe ukulibale. uNkulunkulu akhulume nawe ungamuzwa. Uthi yazi khona into eshilo nje, yazi khona into uthi uNkulunkulu yinto. Uthi yazi benginako ukuthi yazi mhlawumbe awukho, kanti uNkulunkulu bekutshela ukuthi hlala phansi ungaya kekho, ngeke uze umfice, ngeke uze umthole. So ngale kathi sifa kwezikamoya ufa ngaphakathi lakho, ngeke uzokwazi ukuthi uxhumane nezulu.
That is why uNkulunkulu esaleza ukuthi asibe ngcwele ngoba yena ohlala ekhaya ezulwini unjani ungcwele. Wenzelani? Wenzela ukuthi amagumbi ethu ahlale njalo elungile kumoya waNkulunkulu ukuthi uzohlala nathi. Ngoba uyathanda ukuhlala nathi. Uyathanda ukusibusa. Uyathanda ukuthi senze into yakhe. Uyathanda ukuthi abe ubukhona bakho. Uyathanda ukuthi sigcine ubungcwele ngaso sonke isikhathi ngendlela efanelekile nethandekayo nezothabisa ithokozise thina ekugcineni kosuku. Ngoba obani abaphila la emhlabeni yithina. Obani ababhekene nemimoya yithina. Obani ababhekene nezimo eziyinkinga empilweni yithina. So njengoba ngiyachaza ngibona after nje umkhuleko so mase singcwelise abantu kaNkulunkulu siqaphele ukuhamba kwethu ngoba ukuhamba kwakho izindlela zakho zingangcolisa kwakhona. Uhambe uyohlala lapha kamakhelwane senehleba. Uhambe uyohlala lapha ejointini usuyancanela ubabona bephuza ugcina usukwenzile. Ngoba nokuhlala ujwayelana nababa kuyabonakalisa ukuziphatha okuhle. Angisho ukuthi abantu mhlasimbe bay-isolate nani. Cha, enza okumele ukwenze kodwa ubambisise iqiniso. Wazi ukuthi uKristu ufunani. Wazi ukuthi uKristu uzondani. Wazi ukuthi akakufuni uma wenzani. Wazi ukuthi akakufuni uma uhambaphi. Wazi ukuthi akakufuni kuphi nakuphi nakuphi. Ngaleyo ndlela uzohlala usebukhoneni bakho ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela uzohlala usindiswe ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela uzohlala njalo umlindile. Ngoba uhlala njalo efuna ukuthi simlinde ngobungcwele. Simlinde ngendlela esihamba ngayo, esikhuluma ngayo, esisiza ngayo, esabela ngayo. Bese incwadi kaMathewu Matthew chapter 6 ithi abusisiwe. Matthew chapter 5 verse 7 abusisiwe abanesawa ngoba bahawukelo. Masibe njalo nesawa. Ngoba isono sesisinda. Isono singasithwala. Uzukhohlwa ukuthi kunesono thizeni osenzile esingenza ukuthi ubhubhe ngelinye ilanga. Kodwa uma unesawa kuyothi qaphela kubheka imisebenzi yakho. Thoba basiza abantu, webabela abantu, webondle banakekele epha enenhliziyo enhle, wengancishani, wengagombeli, wengagodli izinto enazo ziningi. Kodwa wekwazi ukuthi inezinto ezimbili esisodwa sinikeza umakhelwane. Wekwazi ukuthi noma nesisodwa asigamule phakathi nendawo anikeza umunye. Wayazi ukuthi noma eno-half anesinkwa esiwu-half asigamule phakathi kube ikota. Enotamatisi owodwa umakhelwane bakhe bemzungezile be-4 agamule phakathi thola ikota. Ngaleyo nhliziyo leyo ukwazi ukuthi uthole ukuphulukisa nokusindiswa. So masizilungise, sizicwece, sizingcwelise, iwundlu liyabuya lizolanda ibandla lalo. Ngabe ulindile yini? Ngabe ulungile yini ibandla lakhe? Ngoba uKristu uselapha. Usefikile namhlanje. So mangabe ikhosa la emhlaba ngcwele bewubizo ngibona kusibonakaliso. Ngihamba ngingena ezweni lakamoya. So it was after 12. It was around 12:30 ngiqeda ukukhuleka abantu baNkulunkulu. Ngikahambe ngizwe ngazuthi ngiyarola. Kwavela nje kwafika ngazuthi isithongwane ngokusheshsha. Ngazibona ngazuthi ngiyarola. Ngase ngihamba endaweni engazuthi iyithanele. Yabo indawo yethanele engazuthi nje indawo emgodi ngingena phakathi. Uma ngingena kule ndawo ngiphumela kumhlaba. Umhlaba ofana nawo lo siphila kuona. Kodwa uma ngifika kulo mhlaba inhliziyo yami iyasinda, nginokuthuthumela, nginokwesaba. Ngazuthi nje ngavele ngiyifemante, engazuthi nje ngingacasha, engazuthi nje ngingabaleka, engazuthi nje ngingahayiza, engazuthi nje ngakhala isimaye ngikulo mhlaba lo. Uma ngifika kulo mhlaba ngibona izinto engizaziyo engizijwayele. So it's like a copy yako konke okukhona lapha emhlabeni. Kodwa okwakhona akufani nokwalapha. Ngoba lapha sikhululekile, kodwa lapha awukhululeki. It's like uyathuthumela ukuthi kungenzakalani manje. So ngihamba kulo mhlaba, hambe ngibona izinto, ngibona izimoto ziyahamba, ngibona abantu, ngibona izinto eziningi. Ngihambe uKristu ukhulume nami. Athi labantu laba kumele uhlezi njalo uhamba umbozile ngokuba uma bengakubona bengakwenzela noma yini. Ngoba abantu bangale kwethuni banonya bengenzela noma yini. So uKristu angihambise kuleya ndawo bese ngivela ngibuka phezulu kusebusuku. Ngibone phezulu, ngibone istatue ngazuthi somuntu kodwa esengelosi. Ngoba izingelosi zikeke zibe ndako ngazuthi zingabantu kodwa bona bangaphezulu kwethu. Bona usize wabo ungaphezulu kwethu. And mangibona lesi statue siyifu elimnyama. Bese uKristu athi le ingelosi yokufa
silungele ukwenza nanoma yini. Ingelosi yokufa silungele ukuqotha imbokodo nesisekelo. Silungile ukubulala, silungile ukubhubhisa emhlabeni wonke. Bese lathi izwi, hamba ke manje utshela abantu ukuthi mabageze bazihlambulule ngoba uKristu mengafika bazosala uzobashiya kanjalo. Ngabuye ngisithuthumela abantu bakaNkulunkulu, ngabuye ngikhala ngathi ngifika emzimbeni wami. I think it was around 1 wasoshayela 1 bese sengibuyela embedeni, ngabuye ngakhala ngakhuleka. And umyalezo njengesithunywa saNkulunkulu engithunywe wona ukuthi ngidlulisele abantwana bakaNkulunkulu kubantwana babantu ukuthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani nikhole ngokweqiniso. Phendukani namkela uKristu. Phendukani nisindiswe. Kudala amavangeli eshunyayela lapha ngaphandle. Kudala amabandla emsabalalisa uNkulunkulu. Kudala kulibele kukhulunywa into eyodwa over and over again. Izithunywa zikhuluma into eyodwa, abafundisi, ababhishobhi, abaprofetikazi. Emgcwabeni kukhuluma ivangeli elifanayo. Emshadweni kukhuluma ivangeli elifanayo ukuthi thandanani, nibumbane. Ezikoleni iqale ikhuleka ingane zithi baba wethu osezulwini mayenziwe intando yakhe yafakwa leyo ndaba lapho phakathi. Yonke indawo kulibele kushunyela lezi ndaba. Ko TikTok, ko YouTube, ko Facebook, lalela ku DStv, ku Dumisa, ku Channel Faith, ku Channel bani, Daystar, baningi. Kuhlelwe kushunyela izindaba ezodwa. Even nesitha silibele singenisa naso ngamaculo obumnyama. Sithi sikhuluma ngoJerusalem, sikhuluma ngazo zonke izinto. Bantu bakaNkulunkulu kuphela kwezinto zonke sekufikile. Ngaphinde ngaba nesibonakaliso ngo-2024 ngawo November uNkulunkulu egcizelela. Kwangazuthi nginokwekhala kakhulu ethi isikhathi sincane makusetshenzwe mashunyele ivangeli. So bantu bakaNkulunkulu ngalesikhathi ngalethuma ngalomzuzu amazwi abalekile emfisa ukuthi abantu bafinyelele kuwo ukuthi abantu phendukani. Ukuphenduka kukuwe, uphenduka esingqondweni yakho, uphenduka semandleni akho, uphenduka sendebeni zakho. Wamukela uKristu njengenkosi emsindisi, uvuma izono zakho, uthethelele usindiswe. Bese wenze njani? Bese uyabhabhadiswa. Usithathe leso sinqumo sokuthi ngingena mina emanzini. Njengeselele sathi kwalani ukuthi ngingene emanzini? Kwalani ukuthi ngithole ukuphulukisa? Remember uNicodemus ku-chapter 3 kwaJohane. Wathi ngenze njani ngibone umbuso wezulu? Okumbuzo bantu bakaNkulunkulu, umuntu nomuntu ekumele azibuze wona njalo. Because lo mhlaba uyagoqa, uyaphela ngawo siyabona. Kwenzakala njengamanje. Abantu abalalani nodwa. Abantu abalala nezilwane. Abesilisa balalani bodwa. Abesifazane balala bodwa. Futhi asagcini kanjalo manje. Sekulala manje ingane nilale noma wayi. Ubaba alale nengane yakhe, umalume nomshana. Bethandana bethanda, hayi ngoba sekubanjana ngenkani ukudlwengula cha. Sekuyabanjana ngokuthanda manje. Sekuyabanjana ukulangazelela manje kumfisa. Bantu bakaNkulunkulu konakele manje. Siphile ekhathini zokugcina manje. Siphile ekhathini zokuqoqa manje. Siphile ekhathini zokulahlwa manje. Lahla konke, udele konke. Uvuma izono zakho, wamukela uKristu njengenkosi emsindisi. And ngaphuma ngibuya ngithuthumela. Ngangifisa ngisho umbhobho kumemeza kumhlaba wonke. Ngithi bantu phendukani ngoba abantu bakaNkulunkulu yabo mase wabona ngale kwethuna, wabona esiqogweni, wabona ukubhuba, wabona indlela zokubhujiswa kwabantu, wabona indlela abantu abakhala ngayo ngale kwethuna, abanosizi ngayo, abasenkingeni ngayo, abazisola ngayo, befisa belangazelela ukubuya kulomhlaba, bezosebenza, befisa belangazelela ukubuya kulomhlaba, bezosindiswa, bezophenduka, bezobhabhadiswa. Ngikutshela impilo yakho isophinda ifane. Kodwa ngoNkulunkulu osithandayo, esibonelela, ekwazi ukuthi asembulele zonke izibonakaliso zakhe ngezambulo, udinga ukuthi abantu bakaNkulunkulu oselitholile iqiniso bese dlulisela kwabanye, nomunye adlulisele komunye, nomunye adlulisele komunye. Ungathathi kancane iqiniso, ungathathi kancane ngoba uzisola ngale gcinini. Ngoba uNkulunkulu membulele mina, umbulelela ukuthi ukwazi wena, nawe utshela omunye, nomunye atshela omunye khona sizoya sonke ekhaya ezulwini. Membulele uBrother Enigma, umbulele ukuthi uBrother Enigma sitshele sonke ku YouTube, simlalele simuzwe. Mise ngiyadlulisa egroupini, ngidlulisele kwabangabanani, bangani bami, ngidlulisele kubona bonke abantu. Khona wonke umuntu osanenkinga thizeni akwazi ukuthi azisize. Metshela uSister Celestial, umtshelele ukuthi azidlulisele naye ku YouTube, azidlulisele ku TikTok, ku Facebook, zonke indawo. Khona omunye uzidlulisele omunye, nomunye udlulisele omunye. Methumela izithunywa zakhe ngokwehlukahlukana kwazo, zihlukene ziningi zigcwele ku YouTube, zigcwele ku Facebook, ku TikTok, zigcwele zonke izindawo. Uzithumelela ukuthi nomunye adlulisele omunye, nomunye kanjalo.
khona sizokwazi ukuthola ukuphulukisa sonke abantu baNkulunkulu. Ngoba yasilangazelela embusweni wezulu, yasilangazelela ukuthi sithole ukuphila okuphakade, yasilangazelela sithole ukukhanya, yasilangazelela sithole ukuthula, yasilangazelela sithole konke ukudla esikudingayo. Ngoba iqiniso lethu ukuphila siyakudinga, iqiniso lethu ukuphila siyakulangazelela, iqiniso lethu ukuphila kumele sikukhandlekele. So mangabikho osalayo mhlaba ngcwele beyobizwa. So ngihambe ngibuye kwisibonakaliso okumyalezo abantu baNkulunkulu kumele sihlezi siwazi. So ngosuku lweSabatha ngifunde okukhulu kakhulu bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu ekutshala enhlizweni yami ngendaba yokusala ukuthi kubuhlungu kangakanani. Ngoba bantu baNkulunkulu into ekumele siyenze ukuthi izinto sizithathe sizifake kwisenzo njengamanje. Akusizi ukuthi into uyikhulume ngendebe zakho, ngiyafisa ukuthi, yazi ngiyafisa umsebenzi, yazi ngiyafisa ukushada, yazi ngiyafisa nami ukuthi ngibe muhle, yazi ngiyafisa nami ukwenza ukuthi. Izenzo zakho zithini? Ukuhamba kwakho kuthini? Ukukhuluma kwakho kuthini? Ukulalela kwakho kuthini? Izandla zakho zenzani? Inyawo zakho zifinyelela kuphi? Ngiyakuzwa uyakufisa, yes fine, uyezwakala, uzwakala clear, kodwa izenzo zakho zitshengisa kuphi? Sonke siyafisa ukuphila okuphakade, kodwa izenzo zakho kumele zitshengise ngokulangazela kwakho ukuthi uyakufisa. Makuthiwa kuya enkonzweni izenzo zakho ungalibeli ulala uthi ayingeke mina ngiyanqena namhlanje, kodwa uthi uyafisa ukuphila okuphakade. Makuthiwa kuyazila ukudla uzothi ayingeke mina ayingeke ukuthi nokuthi, kodwa uthi ulangazela ukuphila okuphakade. Kuthiwa kuyahanje kuyiwe emanzini uthi ngeke ngize ngikwazi nje ekuseni kangaka ngizogodola phela mina nginamathambo mina nginokuthi, kodwa uthi uyakufisa ukuphila okuphakade. Makuthiwa kuyiwe entabeni kuyokhuleka uthi shame ngize ngeke ngizokwazi ngizofinyela ubani lo ngeke ngikwazi, kodwa ubuthi uyakufisa ukuphila okuphakade. Okuyona into enzekalayo abantu baNkulunkulu ukubona bonke abantu bephila lapha emhlabeni. Yes bakufisa ukuphila okuphakade, yes bakufisa ukuphulukiswa, yes bafisa ukuhlengwa, yes bafisa konke, kodwa izenzo zabo azitshengisi. Ngoba ungakhuluma bathi talk is cheap, phecelezi cheap kakhulu, bese bethi phecelezi futhi action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Empilweni zazi ukuthi ufunani, empilweni zazi ukuthi ufuna ukufinyelela lapha, bese uyenza, bese uyazama. Ngoba usukwini lakusasa ufuna ukwenza njani? Ufuna ukuthi uvuke uhambe emsebenzini uphi alarm lalo ayinile. Ufuna ukuthi ukhethe ibhasi eli uphi alarm eli ezokwenza ukuthi usheshe uvuke. Ufuna ukwenza emsebenzini, ufuna ukuthi umsebenzi wenze ngalendlela ukuze ngoba uyazi ukuthi uzolibala, bhala yonke into phansi. Ufuna ukwenza njani? Ufuna ukuthi uma uthenga igrosa usebenzise le mali ubudget ngalendlela, bhala yonke into phansi ongakudingi ungakuthengi. Wenze sure futhi noma usufika etown ukuthi ungakudingi ungakuthengi. Masufika etown ungaluthekiseke ulingeke ukuthi ngiyaza ngokuhalela ba ice cream, azohalela ichocolate. Ibudget ithi 100 rand, 100 rand. Kulo 100 rand kumele kuphume impuphu leya 55 rand, kuphume namazambane 20 rand, kuphume no carrots, phinde ngithole imali yokubuya ngoba ngino 100 rand kuphela. Kunokuthi ngithathe lo 100 rand okugcina ngiyosebenzela ukuthenga izinto ezingasho lutho, thenge ama-Friday, thenge isinkwa, ngithenge okuzophela manje. Angigibele ngiyothenga le yampuphu encane, at least yona ngahlala 2 weeks ngoba ngihlala ngedwa, ngihlala emqashweni. Ngizopheka namhlanje, ngipheke nakusasa, ngipheke kancane kancane namazambane no carrots noma namazambane neklabishi. Ke iklabishi lo zolo ke ulebela uqobela uncengile nje, ulebela uqobela uncengile nje, ulebela uncenga kancane kancane. Ungalebela uthi ikota, uphinde uthi ikota, uphinde uthi ikota. Amazambane ufake ngawani, uhlala wedwa okudinga okunye. Unciphisa impilo yakho ilimit khona uzosisiza wena. Ngoba abantu baNkulunkulu istress kulonyaka siyeza. If sizoba ugimba, udle ngongaphezulu, udle ngendlela engeke isize ngalutho, njalo udla kakhulu, uzokujwayela ukuthi udle kakhulu. Bese ungasakhontroleka, bese uyalamba ufuna ngongaphezulu ngaso sonke isikhathi. Kanti uKristu bekwabelile, kanti uKristu bekubhekelile, kanti uKristu bekondlile, kanti uKristu bekunikile okuzokwanela. Ngoba abantu baNkulunkulu umholo wakho uhlezi uzokwanela. Ngisho kuthiwa unezingane ezingaki, uhola imali encane kangakanani, ngisho kuthiwa unezingane eziwu-10 uhola 2000, leyo mali izonanela. Ekudinga ukuthi nina nifundise kuphela ukuthi kulo 2000 lo igrocery 1000 izosanela. Nilimithe izinto eziningi, nilimithe oma-snacks, nilimithe junk, nilimithe izinto akumele siyijabulise phela. Limitha zonke lezi zinto ezakusiza ngalutho. If kubiza ukuthi kudliwe iklabishi nobhontshisi,
akudliwe kona. Kwazi ukuthi khona uzophuma leya 25 yempuphu khona izolasta. Kodwa ukudla singayibopheli ukuthi ayike phela manje sekumele cha ukudla kudliwe abantu badle bakhululeke bajabule. Kodwa kuhlezi kukhona ngoba ngo-2000 ngisho kuthiwa bawu-10 1000 impuphu 25 kg, isitambu 25 kg u200 kuphela. Izitambu lezi zo50 rand. Bese kuba yini? Tsholana amazambane amabili. Kube yini? Kuba amaklabishi uthenga ube u3. Bani leyo kusawu400 kuphela. Phinde futhi kube yini? Kuningi bantu baNkulunkulu sizilimithe thina. Kuba ocarrots labo 35 rand o 3 kg noma 5 kg uthenga into enkulu isibhadlalazi. Kuba ubhontshisi ke sebabiza ke babo 200 ke. Uthenga ubhontshisi wakho. Nazi ukuthi uma kumele nibhadlise niyabhadlisa kodwa kusalayo ukudla kukhona. Ningagijimela icofu ufuna urama, ufuna zonke lezi nizolamba. Gijimelani nje ojam, cheese. Uthi uzazi ukuthi siphila ngegrant kuphela la ekhaya. Siphila ngempesheni kuphela. Kodwa nigijimela icofu. Gijimela oma Weet-Bix. Gijimela obisi olu6. Nizolamba. Manithenga ngokuhlakanipha abantu baNkulunkulu. Isikhathi sendlala lo nyaka. Isikhathi stress. Igrocery izophela within 2 weeks. Lo munye 2 weeks uzowenziwa njani? Uzoya kwaMashonisa. Abazodla kanje oMashonisa ngabantu. But zinakekeleni. Nazi ukuthi kule mpesheni u2000 mningi kabi. Njobe ngisho kuthiwa bawu10. Makuphuma i25. Akubiza ukuthi kuphuma ama25 awu400 lokulungile. Kuphuma isitambu la, kuphuma ubhontshisi la, kuphume amazambane la, imtsolane u2, kuphume ini amakabishi la awu3. Kuphume ini nithenge lezi zinto lezi engathandeki kodwa ezikudla ngoba usikuphoqa. Ngobani manje yonke into siyaphoqa. Yonke into siyenza ngoba nakho sekuphoqa ngempela. Nithenge zona lezi zinto engathandeki ocarrots. Ikulande fresh ukuthi ingane yakuthanda lokho noma ayikuthandi ayisena ndaba. Bese niyathenga ke. Kumele uqale ngolokubalekile kuqala. Bese kuyagcinwa ke mhlawumbe omasobho, curry powder zonke lezi zinto abantu abazithandayo asebe bengasakwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Kodwa kube kuphileka ngoba yonke into uya ngokuyijwayela. Makuyinorox nje kube inorox. Makuyisobho kube isobho. Makuyini kodwa kahle kwasekuqaleni akumele ngabasiphila zonke lezi zinto. uNkulunkulu kumele kabe yonke into siyibhadlisa ukuthi asidleni izithelo nemifino. Kodwa ke umyalezo unabanikazi bawo. So kubantu baNkulunkulu zinakekeleni. Indlala iyeza nizolamba. Cabangela izinkando ukwenza isikhashana zamanje. Kodwa cabangela lekusasa. Kuphuma noflower khona la. Nazi ukuthi ngelinye ilanga kwenziwa amagwinya kulalwe ngawo. Noma kwenziwa amagwinya futhi waste yamafutha. Kwenziwa amaqebelengwane. Thathe uflower uhlanganise namanzi. Qeda ufake lapha ku-toast wakho phuma amaqebelengwane. Thatha uflower wakho uhlanganise namanzi. Phume uqatha lingaphi. Idliwe lento kuzobe kusasa ngoba yasuthi sihlale esiswini kube ngazuthi usiment. Thathe zonke izinto. Kuningi abantu baNkulunkulu indlala iyeza. Istress siyeza. Abantu mabazinakekele. Ngoba cabangela ikusasa. Cabangela ukuthi kuzokwenzakala lekusasa. Uthi okay nje bengenza kanje manje. Sasa next week, next month. Cabange prayer mawumzali. Cabange prayer mawumama. Cabange prayer mawukuthi kuhlala imali esandleni sakho. Uzisize wena. Bese mawukuthi siyasala kenya imali. Sebengayibusisa kabantu ngoba bathanda ukuzibusisa. Ngaze zonke izinto zabo. Angikhulumi lapho ngotshwala nanani. Ngikhuluma mhlawumbe ngezinyama or something. So bantu baNkulunkulu mahlezi njalo sibuyele enkosini. Mangabikho osalayo. Hlaba ngcwele kuyobizo. Hla inkosi ihambayo. Mangabikho osalayo. So kusuku lesabatha ngifunda ukukhulu kakhulu ukuthi kubhlungu akumnandi. Thola ukuthi ngikhonza nomzalwane thizeni. Yena ubhizi uyazikhandla, ubhizi uyazila, ubhizi ukwenza konke. Mekhiphile umfundisi isiyalezo ethi akwenze ukuthi abanye abazalwane abadembeselayo bengafuni ukwenza lokho ake babe nomona bambuke. Base bathawu awusilinda phela awu njalo ukuthi nokuthi ngobani bayabona ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe simpe bayosala. Ngelinye ilanga ngoba kumnandi ukuthi kusalwe.
Kuthiwa kwenza ukuthi kuthiwa kuklinweni, umbone uyaklina yedwa, umbone uyakwenza ukuthi nibhizi namafoni, nithi hawu awukahle kancane, awukuhlale phansi. Angahlali phansi. Awukahle kancane, awusilinde. Kuthiwa hayi bona ngumfundisi siyasibiza. Bathi awusilinde, kancane, awume kancane, hawu ima phela. Kuningi abantu baNkulunkulu esibhekene nakho. Kuningi abantu baNkulunkulu ekudinga ukuthi sazi isiqonda sonke isikhathi. Ukuthi uma igijimele kulimpi, uma zihambele, uma zikhulumele, uma zilalelele, uma zenzele, kukona konke. Sekuyisikhathi manje sokuthi zonke izinto siyifake kwizenzo. Because akukho mnandi, uyambona omunye umuntu uyayenza lento ekuthiwa yenziwe, wena uyenze. Mhlawumbe uma sethola umkomelo wakhe, esethola umvuzo wakhe, asuke futhi ukuthi yazi, esethola isibusiso, ajabule ethi bazalwane, ngazile ukudla usuku olukuthi, ngathola ukuthi nokuthi. Qale phansi ucasuke futhi. Kodwa kade kushiwiwe ukuthi wazileni zonke. Kade kushiwiwe ukuthi wasengenzini ukuthi wahlala warelax ongakwenza. Wahlala warelax wenza ukuthanda wena. Wahlala warelax uhamba ngendlela yakho. Wahlala warelax. Mase bekutholile okumvuzo omkhulu, umvuzo omuhle ngokuthi bakwenzile lo kade kuthiwa bakwenze. Qale phansi ube nenkinga wena. Qale phansi ube neselibi. Qale phansi ungenzi okufanelekile. Ngoba okumnandi okusala. Into ekumele senze ukuthi sifake yonke into kwizenzo. Sizithathe sizenze izibonelo ukuze sizoqonda umuzwa nomonga wento. Sazi ukuthi kuzoba njani uma sekwenzeka lokho ngelinye ilanga. Izinto njengamanje abantu baNkulunkulu kumele libe isenzo. Mesiyaleza uPawulu ukuthi yazi mina ukube kuya ngami ngabe ngithi abantu abangaganani. Kodwa ke yakona kwabantu bonke lokho. Ngoba kuyazeka ukuthi mhlasimbe ngokugana kwakho uyisithune saNkulunkulu. Mhlawumbe uzobe ugana umuntu oronke. Mhlawumbe uzobe ugana umuntu ohlelelwe isithi ukuthi uganane naye. Kanti ugana i-reptilian, kanti ugana i-mermaid, kanti ugana izimzimu, ugana i-vampire. Ongelinye ilanga kuyodliwa wena. Ongelinye ilanga kuyodeka wena etafuleni. Ube sidlo sakusihlwa. So ezinye izinto dinga ukuthi uma ulalela ilizwi ethe mfundisi, ningebi bazalwane, ningaphingi bazalwane, ningafakazi amanga. Uthi uma sizophila empilweni ususemsebenzini, uyibone into ukuthi yazi umlungu wami lento Nkosi yami kade wayibeka lana sekhohlwe nokuyikhohlwa. Ungalinge wayithatha ungayicelanga kuyona yakho. Yazi Nkosi yami umama ukudla kuhlezi kubole efrijini angakwenzi lutho ngcono ngithathe ngisidle lesikho. Cha, ungalinge uthatha into ungayicelanga akuyona yakho. Yazi Nkosi yami uthisha ukhohlwe ifoni yakho ungalinge wayithatha into ungayicelanga kusiyona eyakho uyisela. Mekubhubhela lokho. Sokudingeka ukuthi amazwi owalalelile enkonzweni akwazi ukuthi abe isenzo kuwena. Khona uzokwazi ukuthola ukuphulukisa nokuphilisa ngaso sonke isikhathi. Mina ngiyangithanda kakhulu abantu baNkulunkulu ukuthi abantu basebenzise ukujula kwabo, phecelezi imagination. Ukujule nje ucabange. Khumbula esikoleni kuthiwa kuyahanjwa nesikole. Kuthiwa kuyahanjwa ngiwe ebhishi, kuyahanjwa ngiye esinema, kuyahanjwa ngiye e-Lion Park, kuyiwa eZuna, kuyiwa ehhotela, kuyolalwa khona, kuyohanjwa 3 days, kuhanjwa khumbula zonke lezo zikhathi ukuthi wawujabula kangakanani. Angiphathi sekuwusuku olwandulela lolu suku lokuhamba. Usulungisile, wapakisha zonke izinto zakho zokubhukuda ngiwe ebhishi wafaka angiphathi indaba enkulu kakhulu yomphako. Usuphekile lapha i-KFC yakho. Usuphekile lapha isinkwa sakho, drink yakho, ama-chips akho, uchocolate wakho because standard besiba sodwa. Iformula iyodwa angazi ngicabanga ukuthi namanje kusasebenza yona. Ukuthi makhandela isikole KFC, i-drink, imi-juice, kuba ama-chips, kuba uchocolate, kuba amakhekhe, kube isinkwa noma ama-rolls. Kusayinto eyodwa over and over again, over and over again. So walungisa yonke into yakho. Abanye babe naze baphuphe beshiwa. Angazi noma ukhona nose ongakaze abhekana naleyo nto. Because nami uqobo sengabhekana nakho. Ngaphupha ngisalila wema. Athi ngiyaphapha kusawu 5. Phupha usala. Wema
uthi makusa awuphinde uyifise indaba yokulala, awuphinde ubuyele ebuthongweni. Makuzosa nini? Isikhathi sini? Ayingeke sengifuna ukuhamba. Kuse nangampela bese uyalungela ukuthi uhambe esikoleni. Cabanga kuzoba khona mhlampe isihlobo sakho, mhlampe sihlala kude, sizofika ngemoto, sisho ukuthi ngizonilanda. Siya endaweni yokuthi mangifike sengigezile ngoba isikhathi siyangishaya. Nangampela ngiyanicela seniyalisisa. Ngiyanicela. Ngicela nifika senigezile. Senikahle. Ngoba uma nafika ningakalungi ngizonishiya. Hayi qale phansi ubambe uyeke. Awubonakali noma uyathanda ukuhamba noma cha. Awubonakali ubhizi uyabamba uyayeka ubhizi uzosala. Ngoba ukutshengisa kwakho ukuthi into uyayithanda utshengisa ngezenzo zakho. Ukuthi uyathanda ukuhamba uzotshengisa ngokwenza kwakho. Ukuthi awufuni ukusala uzotshengisa ngokwenza kwakho. Uma ufuna ukusala izenzo zakho ezotshengisa ukuthi ngempela ufuna ukusala. Ukuthi ungayivumi izono zakho, ukuthi uhlale esonweni, ukuthi uhlale emhlabeni, ukuthi uhlale wenza intando yabantu, noma uhlezi wenza intando yesitha, noma wenza intando yakho. Kodwa uma wenza intando kaNkulunkulu, uvuma izono zakho nsuku zonke, ufuna ukulunga, ufuna ubungcwele, ufuna umbuso wezulu, uzotshengisa ngokuhamba kwakho every day. Uma wesifazane kuthiwa gubuzela ekhanda, ugubuzele. Uma umama kuthiwa shuqula, ushuqule. Uma kuthiwa khipha ibhuluku ungaligqoki ngoba umbusweni wezulu ngeke ungene uma usagqoka ibhuluku ulishiye ulilahle. Uma kuthiwa khupha lawo macici, khipha lelo zinyo, khipha lezo inkobe, khipha lawo mascara, khipha lawo makeup, khipha lawo nanoma yini ukushiye ukulahle. Kodwa uma ungakwenzi lokho, uqhubeke nebhuluku lakho, uzoqhubeka nalo, uzoqhubeka uphile futhi. Uma ungakwenzi lokho, uqhubeke ney'ndlela zakho, uzoqhubeka nazo, uqhubeka uphile futhi. Ufuna uqhubeka namacici akho, it's okay, uzoqhubeka uphile. Uqhubeka namaringi akho, o-Q-Tex nani nani, it's okay, uzoqhubeka uphile. Kodwa ukuhamba kwakho ikona okutshengisa ukuthi ufuna ukuyaphi, ulangazelela muphi umbuso, owezulu noma wesihogo, owokuphila okuphakade noma wokufa. Kuyiqiniso bantu baNkulunkulu engingephikisa ukuthi akekho ongafisa ukuphila okuphakade, akekho ongafisa ukubona umbuso wezulu ngelinye ilanga, kodwa iminyaka oyezwe ethi chitha isaka emhlabeni yenza iningi libambe liyeke, lingazi noma lishade, lingazi noma lifunde, noma likholwe, noma lisebenze, noma lenze kuphi. Kahle kahle lapha emhlabeni konke okukhona kuyizinsiza kuphela. Into engeke ngiyibeke abantu baNkulunkulu yonke into ifana nosofa. Usofa umsebenzi wawo ukuthi uhlale kuwona ngithi mhlawumbe uhleli ubumabonakude, uhleli nibambe imithingi, nihleli niyaxoxa, nihleli nenze ukuthi. Kodwa awukho omunye umsebenzi wawo. Angeke uze upheke kusofa, angeke uze wenze kodwa sekuyenzeka-ke manje. Uthola ukuthi izinto ngale ndlela ebidala ukuthi zisebenze ngayo abantu abayisebenzisi ngaleyo ndlela. Usofa bemele uhlale kodwa sebeyalala kuwona. Usofa bemele uhlale sekubeka ukudla kuwona. Usofa bemele uhlale sekubeka izinto eziningi ezahlukahlukene. Kufana nazo zonke izinsiza-ke bantu baNkulunkulu, kufana nemali. Iy'nsiza nje kuphela. Ngoba lesikhathi sokugcina siphila ngayo ngithi sisizwa yiyona. Okumsebenzi wayo ukuthi kuthengele ukudla nezambatho ngoba uKristu uthi asaneliswe yilokho qha. Ukudla nezambatho ukuze imali isebenzele ukuthi isize abanye abantu, isize ebandleni, iyelaphe, ilekelele kwabahlwempu, kwabampofu, kwabayizintandane. So if imali ke isizoba ivelu mhlawumbe kakhulu kuwena, usuzothanda yona kakhulu, ngemali yakho uthenga ini? Izinto ungazidingi, izinto ezifayo, izinto ethe uKristu ingabekeli ingcebo yenu lapha emhlabeni lapho kufika khona inundo namasela efohla khona ebe. Bonisa usebenzisa imali yakho ukuthi uthenge zonke lezi zinto ezizofika zebiwe ngelinye ilanga. Ucingo kumele usebenzele ukuthi likhazimulise uJehova, sebenzele ukuthi utholakale, xhunywane, kufonelwane, kuvangele, kushunyayele, uthole imiyalezo ngosister Celestial kanje obrother Igma, udlumelise la umyalezo. Ucingo lakho kumele sebenzele ukuthi utholakale ukuthi ukuphi manje, ngiyakudinga, ngicela uzongisiza, cela sihambe endaweni ukuthi cela kwenze ku 1 no 2 no 3. Zonke izinto kumele zisebenzele ukuthi zibe usizo njalo. Kodwa njengamanje akusenzeki. Njengamanje sekwenzakalani? Njengamanje abantu bahamba ukuthanda kwabo. Ucingo sewubuka amaphone. Ucingo sewukuhlala ku-WhatsApp ukuze kuyovalwa. Ucingo sewukuhlala ku-TikTok ukuze kuyovalwa. Ucingo sewukuhlala ku-YouTube ukuze kuyovalwa. Ucingo asenze into makunesidingo. Exactly. Applies exactly the same thing nokudla. Ngakho kumele sikusebenzise ukuthi kusinikeze amandla. Ngoba bathi food is the source of energy, right?
So akusinikeze amandla. Mase sodla kuze kuyovala uyasinika uphinde ukwenza ukuthi ila khona iy'nkanuko zivuka zima ngey'nyawo. Bese uyasuka ebukhoneni bakaNkulunkulu wenze yakho intando nokwenza intando kaNkulunkulu. Mhlawumbe uvuke ekuseni wadla kakhulu, kumele uhambe uyovangela. Akusahambeki usuyazela uvele uzele uzume kulala. Uvuke ekuseni uvukela amasi. Usuwadlela noma wavukela ujeqe wayizolo. Uthi wawuvele shawu ubuthongo uqale phansi ulale. Kumele usukume uvangela ngo-12. Ufika u-12 nje emini. Uningi abantu bakaNkulunkulu. Konke akusebenzele umsebenzi wakho. Konke akusebenzele isidingo sakho. Konke akusebenzele ukulunga. Okubuhlungu kakhulu ngalesi sibonakalo esingaba naso ukuthi ngangithuthumela abantu bakaNkulunkulu kakhulu ngekuleya ndawo. Ngale ndlela yokuthi ngavuka ngigcwele izinyembezi emehlweni ukwesaba. Ngathuthumela ngangisaba. Ngicabanga kuphela u-3 months ngisaba indlela kwakwenzeka ngayo. Engazi ukuthi uChrist ithe uzofika manje. So nje kade ngibeka isibonelo, isihlobo sakho sofika uma sakufica ungalungile sikushiye esikoleni uyasala zonke izinto. It's like exactly the same thing. Ukufika kwaKristu mefica abantu bengabhabhadisiwe bazosala and kuzoba buhlungu. Mefica abantu bengahlengiwe lesi sihlobo sakho basifica ungagezile uzosala and kuzoba buhlungu. Sifica ungaphulukisiwe uzosala kuzoba buhlungu. Ila abantu bezosola khona. Ila abantu bezobe semfuna uJehova esengasenokutholakala. Ngoba njengamanje incwadi Isaiah ithi mfuneni uJehova, Isaiah chapter 55 verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholakala. Nimbize saseduzane. Asiyiconsider sinenhlanhla. Masisakhona ithunya zaNkulunkulu eduze kwethu. Makusokhona abantu abangcwele eduzane nathi. Makusokhona abantu bakaNkulunkulu kithi ukusisiza, ukusilekelela, ukusifundisa, ukusinxusela. Ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu usakhona. Kanti uzothi mesingasekho bese siyazisola kakhulu. Ande bantu bakaNkulunkulu. Izwi lithi ivangeli liyoshunyelwa ezizweni zonke kanti kuba ukuphela kufike. So njengoba sibona nje lishunyelwa kangaka. Lishunyelwa ku-TV, lishunyelwa efonini, ebhasini uyalithola, etekisini uyalithola, kuma-poster, kuma-billboard, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Facebook uyalithola. Masazi abantu bakaNkulunkulu ukuthi siyeza isikhathi lapho khona lokushonela. Ngoba mhla simpe ubuya kaKristu kungasathatha esinye isikhathi aphinde abekezele Nkosi yami iwundlela ingcwele. Kodwa khona lento ehlezi iseduzane esifika nanoma ingane namhlanje, esifika nanoma inganjani kusasa, ebizwa ngokuthi ukufa engakufica. So bantu bakaNkulunkulu, qaphela izenzo zakho, qaphela ukukhuluma kwakho, qaphela ukudla kwakho, nawo konke okwenzayo kungamnciphiseli isikhathi sokuphila. Ufice ukufa qala ungabe sakuthola ukuphulukisa. Ngakho-ke phenduka kusemanje. So ngalo myalezo, nangalo mzuzu, nangaleli hora engifisa ukukuveza ngokuqhakambisa ngalesibonakalo esingaba naso. uNkulunkulu ebuyisile umqondo wami ukuthi mangikhulume ngaso namhlanje. Ukuthi uNkulunkulu ungithumile kubona bonke abantu ukuthi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Bahlengwe, basindiswe, babhabhadiswe. Nayi indaba ubhabhadiswe. Ngoba akekho ongena embusweni wezulu engabhabhadisiwe. Khona abanye abayobhabhadiswa along the way sebuyile uKristu babhabhadiswe olwandle lwesibuko. Khona abanye abayobhabhadiswa endleleni ngoba kuyimanje uKristu uhambela ngisho abangale kwethu unacabanga. Naba abacele, celani phenduke nithole ukuphulukisa nani nibhabhadiswe. Bebhabhadiswa ngathi sine saphila. Uthi ungene emanzini ungene kanye nomzalo wakho, ungene kanye nombaba wakho washonayo. Kodwa ngenxa yentamo olukhuni, ngenxa ungafuni ukuphulukisa nokuphilisa nabo bengale kwethuna, abakwazi ukuthola ukuhlengwa. So bantu bakaNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu usuzondele. Phendukani, imithombo isavuliwe, imfula isamanzi angempela. Engakashintshi aphenduke igazi. Engakashintshi abe enye into ongeke uziyazi uyiqonde. Kodwa esawumfula, esawumthombo weqiniso. Ngoba uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Okuyaba buhlungu ususala.
Alithi linye iculo emngcwabeni. Mina ngiyaqaphela kakhulu amaculo asemngcwabeni bantu kaNkulunkulu. Indlela adala umunyu ngayo. Asoyiqaphela leyo nto. Isenze sinyakaze. Ikwenze usabe mani. Ikwenze ufune ukuphila ukuphakade. Elithi kuyoba mnandi, kuyoba mnandi. Kuyoba mnandi, kuyoba mnandi. Sesiphelele sisonke ezulwini ngoba siyazi ukuthi nesithembiso sethu ezulwini. Kuyoba mnandi. And ezulwini ukubusa nje umnyaka 1000 kuphela. Umbuso wezulu kahlahluza lapha emhlabeni. Ngoba wona umhlaba wethu lo singabantu siwuthuli lomhlabathi. Wona umhlaba wethu uKristu asidalele wona ukuthi siphile ukuthi singathengisi, singalambi, singakhali, singasweli, singashonelwa, singabi na stress, singasweli lutho. Kodwa sikuthole konke esidinga ngesikhathi esifanele ngomzuzu esabelwe wona uJehova umdali wezulu nomhlaba. So kubalulekile semqoka abantu kaNkulunkulu ukuthi sazi ukuthi kuphela kwezinto zonke sekufikile. Mangabikho osalayo, mhlaba ngcwele beyobiza. Mangabikho osalayo. Isikhathi manje sokulungisa impilo yakho. Umuntu ungazibuza ukuthi ngilungisa kanjani? Ngilungisa ini? Ngokuqaphela konke okwenzayo. Ngoba indaba ayikho ngoSunday kuphela, singalenzi lelo phutha. Indaba ayikho ngoSabatha kuphela, singalenzi lelo phutha. Indaba insuku zonke. Wenzani evikini? Wenzani each and every second? Wenzani each and every hour? Ngoba yonke into iyarekhodwa. Yabona umphefumulo wakhe ngaphakathi lakho lirekhoda yonke into. Oyilalelile, oyibukile, oyikhulumile, oyihambelile, oyenzayo. Elizwe abantu abaningi ingaphathi labo likhala libubule uma ngabe benza isono ngoba liyazi ukuthi mase kuthiwa uyafa manje uzobhujisweni, uzolahlwa. So isikhathi ukuthi uqaphele impilo yakho, uyilungise. Ususe konke okuyisona empilweni yakho, qala uzivume bese uqaphela ungasahamba ngazo. Ngoba uKristu into yaleza iyodwa. Mase sekuphulukisile ukuphiliswa ukusindisa, uthi hamba ungabusona. Ngoba mewona uzokwehlela onjani okukhulu kunalokho. So sukusa konke okuyisona ngaba inkinga empilweni yakho. Le ndaba ukuzona zonke izinto ozenzayo ngezandla zakho, ozikhuluma ngezindebe zakho, ozibukayo ngamehlo akho, ozindlayo ngengqondo yakho. Nezinto ezincane ongeke wayinaka, ongeke ezokubona wena. Mhlawumbe nje kufana nokubungaza usuku lokuzalwa. Thathe ngokuthi it's just a celebration yokucelebrate ngisebenzisa umntanami Nkosi yami uyazalwa awuna 1 year bakithi ngimthengele ikheki ngenze ukuthi nani. Kanti usuphula umnyalelo. Kumnyalelo ishumuthi. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Bese ngenxa yalokho ungene kanjalo soko ngicabanga. Uzokhipha imali engaka wathenga amakeke abizayo 700. Ngahamba noshutha khona lento abayishuthayo manje amabhelunde nezingane nani kube uColor of the Day. Ngokucelebrate nje lokho thola ukulahla. Wathi umunye brother wase Nigeria ubona kwesibonakaliso amagama amaningi amakholwa esisusa encwadi nokuphila ngenxa ukuthi ba celebrate uChristmas ngo-2024. So bonke aba celebrate uChristmas benza abakwenzayo ngalolu suku. Ukuthi igama lakho bese lilotshiwe encwadi lokuphila. Asazi. Into esidingayo ukhala kuJehova. Ngoba saphiwe ithuba abantu baNkulunkulu. Into emlihlise siyazi. Ithuba lokuvuma izono, ithuba lokuphenduka. Bantu baNkulunkulu sonile sonke. Sisikalele inkazimulo kaNkulunkulu. Sibedile sonke. Siselele umusa kaNkulunkulu. Ngoba into elilwiswayo kakhulu ukuthi abantu bafele ezonweni. Abantu bafele ezonweni. Abantu bafele emanyaleni. Yona into elilwayo lesithi ukuthi itwijwayele, uyijwayele ngoba uzothi uma sijwayele usuhlele kuyona, usulele kuyona, bese sikubulala kahleke.
ngoba usuyijwayele. Kodwa uma yenzekile into, yenzeka ngephutha, phenduka ubuyele emuva, ucela amandla, ucela umoya kaNkulunkulu ukusiza ungabusayenza. Yaphinde yenzeka futhi ngephutha, phinde ucela amandla kuNkulunkulu ubuyele kuye ungabusayenza. Yaphinde futhi yenzeka futhi ngephutha, phinde ucela amandla. Kodwa uma uqhubeka uyenza, ungawacela amandla, izokujwayela, izothandela, izohlala kuwe, uzoyibiza ngeyakho, kanti akusekona, sekungukufa, sekukulahla kwakho. Masikwazi abantu kaNkulunkulu kumele sikwenze, sikwazi futhi kumele singakwenzi, ukuze sikwazi ukuthi sikubalekele, kumele sikubalekele, sikusondele, bekumele sikusondelele. So kumele njalo sifunde kodwa. Ungayitsheli nje ukuthi hhayi uma ngizwe umfundisi eshumayela hhayi seku-right. Kumele ufunde, kumele ufune iqiniso, kumele ujule deep, because everything you can only go deeper. So masithembeke bantu kaNkulunkulu kuNkulunkulu, ukuthembekile kithi. Singakuvela phela ukukhuleka futhi. Fana nalento enzeka kakhulu kubantu babezilile. Bazile umuntu bese eyadeleksela angakhuleki. Hey, uzoshayeka phansi ngekhanda. Bese ushayekile bese-ke ngale bethi shame Ncisi. Isi-useless kanjalo. Bathi khuleka. Ngoba usekunxuseni, usemlindweni, usesililweni, usekukhaleni. Khulekele konke ukukhulekelayo, uze uqede. Ngoba uzothi ekuqedeni kwakho bese uyamukelisa konke. Ukulindele futhi enkathi uKristu ezokwamukelisa konke ngendlela efanelekile. Uvumele ukuthi uholeleke. So kuningi kumele sikufunde abantu kaNkulunkulu, you can only go deeper. Njengoba ngike ngabeka ukuthi kufana no-Exodus 20, ukuthi abantu benza izinto benganakile ukuzikhothamela ukuzikhonza amaphathi, ukuzikhothamela ukuzikhonza, ukuyishutha uphost ukuthi ungaze kamuhle, ushuthe uphost ukuthi ngise-Butcher Block, ngise-cinema, ngise-beach, ngisendaweni ukuthi uyazikhonza wena, uyazikhothamela. I'm bowing down on myself. Everything must bow down on me. Look, you're a revolving restaurant. Look what I'm having. Look at my lunch. Look at my supper. You are uzibhawela wena pants. So you can only go deeper abantu kaNkulunkulu kumthetho kaNkulunkulu. Ungaya ngokujula. Uzofinyelele lapho. Iqiniso yilona lona. Ngoba even nomnyalo uqala ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ukhuluma nangodokotela. Uzotshela ukuthi hayi uye ekliniki, hayi impilisi enhlungu. Omunye uNkulunkulu ngoba uthembile yena ukuthi yena uzokulapha kangcono kunoJehova umdali wezomhlaba. Uyazi uJehova wayelapha nakalula kanjani? Uthi unochoka athamba emfuleni. Uthi ungabona athi uvuleka amehlo. Uthi ungahamba athi sukuma wena shosha. NguJesu. Ngamandla afika wabonisa lapha efikile emhlabeni. So bantu baNkulunkulu, kuningi ongajula ngakho, kuningi okuphakathi kwemiyalezo, okuphakathi kwemthetho, okuphakathi kwezimiso. Izimiso zithi ungawagega amakhanda. Iy'moholo ezayifuneka oJim and Cut, o-ladies cut. Ukuthi uyikhanda lapho ungahlobisi ngokweluka. Khulunywa ngawo ama-extension kupelepele zonke lezi zinto. Ungazihlobisi ngengaphandle. Wonke uma-makeup, lowo mascara, amacici, zonke lezi zinto zihlobise ngengaphakathi. Deuteronomy, is it 23? Owesifazane agqoke wesilisa, owesilisa agqoke wesifazane. Bazothi hayi awenziwa kanjani phela kudala angithi wesifazane babegibela amahashi, shuthi babegqoka amabhulukwe. Abantu bezilandulela gqoke ngenkani kulungile ke. Uzozibonela kusasa. Bese kube iZaga chapter 6. Lapho kubhale khona zonke izinto ezimcunulayo uNkulunkulu uJehova umdali wezomhlaba. Asho ukuthi abenza kunje bamcunula bamcasula. Okubala okunye umlomo othetha amanga. Abantu abaxokozisa abazalwane bexabanisa ibandla. Ochitha igazi elingenacala. Abazidlayo. Zonke lezi zinto ezahlukahlukene. Jula, fundi, thatha iBhayibheli ulifunde. Uthole ukuthi yini engangilahlisa umbuso wezulu. Yini engangingenisa embusweni wezulu. Phinde kube incwadi ethwele kakhulu abaseGalatia chapter 5.
I think kuqala verse 17 or 19 ukuthi nazi izithelo zenyama athi abenze obunje abasoze balidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ijimi ifunda abaphuzayo abadakwayo abathakathayo bonke abaxabanayo abalanayo konke abenza kunje basoze balihla ifa lombuso kaNkulunkulu. Kobe incwadi 2 Timothy chapter 3 abadukisi bezikhathi zokugcina bonke laba abangahloniphi abazali, bonke laba abathanda imali, siyabona abathwalayo, siyabona benza zonke izinto eziningekayo. Gijima ufunde uthole ulwazi olugcwele olunjulu khona uzokwazi ukuthi uzisize wena uthole ukuphulukisa ngaso sonke isikhathi. Ngoba kuwena ukuthi ufunde ukuthi kuyini engakwenza uphuthe umbuso wezulu. Uma kodwa ubulangazelela sozifundele wena ebese ubalekela konke okulotshiwe, konke okuzogcinwa loJehova umenzi wezulu nomhlaba. Bese ubalekela konke okulotshiwe, bese ubalekela konke okukuwena. Ngoba into uthi uma ibhale phansi ukuthi ishi yazi nami ngisayenza, yazi nami ngisawenza amaphathi, yazi nami ngisagqoka ibhluku, nami ngisakwenza ukuthi kubalekele manje kusabalekela. Lahla manje ngisalahleka, phenduka manje kusaphendukeka. Usaney'ndebe enephimbo wena, usaney'ndlebe ezizwayo wena, usanamehlo abonayo wena, usanezandla ezisebenzayo wena. Khona izolo ophelele emajontini, khona izolo ophelele engozini yemoto, khona izolo odlise uphoyizeni, khona izolo ophelele wangavuka ekuseni, ophelele ezweni lakamoya, khona izolo ophelele ethi nje uthi ethi ngizame kancane ngithi ukuphuza kanti uqala kwakho kuphela kwakho. Sokuningi abantu baNkulunkulu nguwe njalo uzuzayo kakonke. Ungathi uthi ngenzela umndeni wami, phelela umndeni wami, phelela abantwana bami. Lalela uziphilela wena. Impilo ingawe, ikusasa elakho. Sisize wena, uziphulukise wena. Ngoba ngale kwethuna akukho ukuphenduka, ngale kwethuna awukuhlengwa, ngale kwethuna awukusindiswa, ngale kwethuna awukukwenza intando kaNkulunkulu kunganene kuphela. Ngoba nguwe ozuza ngakho konke. Sobantu baNkulunkulu kuphendukana. Iwonto selifikile. Sifuna umoya kaNkulunkulu uzohlala kithi, uzohlezi ukusiza ukuqondisa kulezi zikhathi zokugcina ngoba siyodinga umoya kaNkulunkulu phakathi kwayo yonke imimoya eyizitha zikaNkulunkulu egcwele njengamanje. Senkosi mina ninibusise. Nibuyele kuJehova nibiyele. Ihlengwe nesinde sinebhabhadisi. Mangabikho salayo. Hlaba ngcwele beyobizwa. Hla inkosi ehambayo. Mangabikho salayo. Nkosi benani inqinise, inqondise, inisibekele, inihambele, ningcolise igama lakhe njalo. Nithole ukuphulukisa nokuphiliswa nokuhlenga ezintweni zonke. Ngoba kuphela kwezinto zonke sekufikile. Nkosi benani sacandlulisela nakabani. Nithole ukuphulukisa nokuphilisa. Hlezi nazo ukuthi uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu yabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona ku-TikTok ulihle ithemba, Facebook ulihle ithemba mzobe, Instagram ulihle ithemba Wendy with IE mzobe. Bese kuba-ke ey'nkundla kwemizi ngemizi kwanyuswa ulihle ithemba mzobe. Uhamba njalo ngaso sonke isikhathi ukhona uNkulunkulu. Nkosi benani niqondise niqinise, nibuyele ebukhoneni baNkulunkulu, niphelele ngaphambi kobuso bakhe njalo manje usephakade. Amen.